in who we are. I mean, the first time I started playing golf, I don't even enjoy golf. Iyabhora. But ngoba idlala igwili nami ngifuna ukuba isigwili ake ngeke ngakhona ngithi ikhuluma ngani igwili. But you're asking silly questions. How can you not know this? This is so simple. Where have you been? You don't know this. Say, madam, do you know Magalop? Do you know 13? Golf, nalezi into zabo hockey. Nathi sasingahleli sasidala nathi emalokishini. Ukuthi okwethu akukho kuma-Olympics akusho ukuthi sekufanele sikubukele phansi okwethu nathi. And we must learn to take back what belongs to us. Lento yokuthi umuntu mayolotsholwa ngoblanket bathenge ndiyeni ibhodo lesizulu lithengwe eChina must stop. Our culture must benefit our businesses. Bangathi besihleka besenze into ebarbaric kodwa bebe profit akuzona. That has to stop. And ziningi izinto ekufanele siyishintshe about our culture. Like lobola. Idudla fanele ikhokhe dabula. Asalelwa ngathi luzothwala ama-truck. Indoda yakho umuntu ungazi noma uyenzela ibaby shower noma uyibole ku-bra. Uthi uyamhug umyeni wakho kube ngathi ududula ifridge. They must pay double. And they must stop asking us for our favors. Eswabekela abafana bane-6 pack. And nani ladies, muzazi nje ukuthi unendoda engangokhulu ubusi. Qamba manga ukuthi awuyazi threesome. Afike umuntu netruck lomkhaba kodwa ufuna izinto ezithandwa abafana basejimini. Uyacabanga kuloya mkhaba usugobile uthi uyamjabulisa, ake ugqoke ne-helmet ukuze ungalimali. It's unhealthy. That's why we die young. You must learn to eat healthy. Umuntu mase bewathola amathenda nje sukela ingane no3 years. Uthi nje akafuni luthe for breakfast uthanda streetwise. Usazelaphi? Uyazelaphi breakfast your taxi drive? We must learn to protect and we must learn to seek good. Some of you ladies, ingane zenu azinazi without makeup. Mase kuthi uyagula manje kulandwa ingane yakho noma indoda yakho kuthiwa izoku-identify esibhedlela. Yohamba wonke ama-audit angena. Indian hair. Efika amadlozi ebusuku ethakulethela iy'nhlanhla zawo sekwahlala amandiya la ekhaya aphuma Makeup is supposed to enhance your beauty. To enhance, not to change you completely. Hayi le ndaba yomshozi. Fundisani iy'ngane ukuthi bleach is for cleaning toilets, not to move. Kayimba manje usefana nenkukhu ye-braai. Umshoza Minaj wafuna ubuso baphesheya. Wayoshintsha ubuso a beautiful African face. Wafuna ukuyofana ne-fake face yaphesheya. That was a wrong investment. Akanabo abangani. Mina, if she was my friend, angomtshela ukuthi mangabe ukuthi unemali ufuna ukwenza surgery.
fixa la ube nekhekhe la kaNongoma. Sizana ukuthi ube nobuso baphesheya kodwa ikhekhe ngathi umgaqo waseNanda maphotho lapha. We need to teach our daughters ukuthi they are beautiful the way they were born. They do not need to alter their looks just ukujabulisa belungu, just to try and fit in. Which is why mina angisoze ngazenza lezo zinto. And uma ningibona mina amabele amawalingana. And I'm very happy with that. Kuyi-advantage. Ngoba ngiyakwazi ukuqoma umuntu othanda amabele amancane, ngiyakwazi ukuqoma umuntu othanda amabele amakhulu. Uthanda amancane udlalisa ngaka-left. Uthanda amakhulu udlalisa ngaka-right. Yes. Asikho isidingo sokuthi sihambe silosiwe isika imizimba. Abafana abanandaba ukuthi bele njani. Ibe